asiphikisi nalokho ngoba udokotela wakubeka kwacaca ukuthi mawuthi uyakholelwa entweni yakho lo sukholelwa kuyona angikho ngalokho kodwa ke yes kodwa ke sizomfaka futhi nakhona ngendlela yakho nodokotela nemuzwe ukuthi usekhona mase ngiyaqhubeka ngihlabele imkabe Udula mafudulo fukamela amakhambo kuphila inkunzi edlubhede phuma emagumbini amana omhlaba kuhle kwesiphethu inkunzi ehamba izizwe ethi mayehamba izizwe bade izizwe zonke bade amaXhosa Mandebela abavenda bethwana bathu abaZulu inguda babeyigudula umhlaba uhlangene baphila abantu siyabonga dokotela Dr. Ngobeso sedidabanile Sikwamukele Dr. Ngobeso khona emsakazweni intokozo FM. Yebo ngiyabingelela kubalaleli ngiyabingelela kunina kuwena msakazi. Ngibonga ukubalana namanje ukuthi sizokhumbuzana nabantu ekubaphiliseni enyameni futhi nasemoyeni uNkulunkulu ethandile. Siyakwazi ukuphaphilisa. Yes, today siyeza sishona semoyeni akuhlahla ngasho ukuthi yandutsi amen today. But ke anyway, Intokozo FM njengoba izwela ke njengamanje uDr. Ngobeso usefikile. Yesterday we had a topic ebekhuluma kabanzi about ukwembathwa ngabuzela umbethe inkaba yonke lonto. So uDr. Ngobeso sicela ukuthi nje athi nje sishukusha ukwenza i-review usithatha nje asikhumbuze kambe ukuthi umlaleli engalaleli izolo because we saw that there were so many comments abile khona izolo of which abantu bebesafisa ukwazi more about ukuzala umbethe nakho konke lokho so Dr. Ngobeso socela ukuthi njengamanje asikhumbuze ukuthi kahle ukuzala umbethe nenkaba ukusikhumbuza then after that sobesithatha ke abalali Intokozo FM. Yebo bengifuna ukuthi sibuyele kancane nokuthi sigcizelele ukuthi uma ngabe umuntu esuke ezele embethwe sikushilo ukuthi umuntu osuke ezele enenhlanhla eyinhlanhla phakathi kuyempilweni nasemndenini wesiso sakwabo uma sikhuluma ngesisiso sakwabo asikhulumi ngo-auntie nezingane ezalwa udadewabo kwamanga sikhuluma ngesiso abantu abayisisa abantu abasuke bezalwa umama oyedwa Yes sase siyachaza ukuthi kukhona izinto ezimoshekile phakathi kwabantu ngesizathu esithi lapha esweni sika mama waba khona umuntu wazala embethwe yasiyalahleka into yakhe kuna noma ngabe yalahleka ngayiphindela kodwa yasiyalahleka kwaba ukuthi nomndeni ngesikhathi umuntu esuke ezele embethe makwakukhona abanye bayenza ngendlela okwakungesiyo sase siyachaza ukuthi umuntu ezele embethe itholakala into yakhe noma ezayele ekhaya kwathola into yakhe kuye kufanele ukuthi imbele esibayeni maku usemakhaya uma kungabantu abakholwa esintini bese lokishini kuyenzeka ukuthi njengoba sisemalokishini uthola ukuthi isigodlo noma indawo yokushisa impepho isekamerweni ngoba indawo sesikuzo manje ayisavumi kahle Yes kuyekufuna ukuthi ke umndeni ungaqebhula amathazi ngokuthi seshisela la impepho nangumuntu ezele embethe kuphunyele eminyango kuyiwe emva kwendlu noma ngaphambili kwendlu bese kumbe umgodi lento besitshalwe egcekeni so ke sathe siyachaza ukuthi kumosheka into zabantu kwaze wafika lapha esithi khona zikhona indlela okulungiswa ngayo lento yokuzala umbethe ngoba usukufana nomuntu oliwele okulahleke okwendela inywele lakhe uma uzela umbethe so kunezinto ezenziwayo kunento eyigobongo ukuthi uma uzothinta uzala umbethe lenziwe hayi ukuthi uqala ngalokuqala before ukwenze ukuthi mhlawumbe kufike isikhathi sembuzi lifike lenziwe ngesikhathi imbuzi izobulawa uzofakwa leyo nyongo liphehlelwa kuwena ngabe liphehlele emahlombe noma liphehlele ekhanda kuya ngokuthi umuntu okwazi kwenziwa kanjani so ngibalekela ukuchaza ukuthi kahle ngithi kwenziwa kanjani bese kade ngizofundisa abantu abanye abafundiswa phela umuntu uma ebunyangeni webungomeni usuke efundisiwe ugobela wakhe so ke nami njengoba uNkulunkulu wenza amaso ukuthi emndenini wami ngibe nenhlanhla yokufunda ngokuthi kwenziwa kanjani nginalo ulwazi lokwenza angeke ngikuchaza ukuthi kodwa ngiyasho ukuthi kuba negobongo lenziwayo bese kuba imbuzi kukhishwe lomhlwehle kufanele kumama noma ugogo uma ezayile komalume kuba ukuthi kukhuluma abakomalume uma kuthi umuntu ogcile ekhaya kukhuluma bese kodwa akubamseli ukuthi umuntu kube ukuthi kukhuluma abantu basekhaya ngoba kusuke ukuthi ukhona abantu bakomalume makuzoba khona bakomalume kuba ukuthi ugogo yeza uma umama washada isintu babe bonke labantu ngisathi kukhuluma bakomalume
no wasekhaya afika akhulume uma kuyiphakathi soba akazenzeli umuntu oba ekuthiwa unemali ada uma abazali bengenamali uyabanikeza bese abazali bethenga isilwane bakhiphe noma u10 nje uma uthi abantu abaswele ngempela ukuthi bathenga ukuthi imali ngathi ibona bakwenzayo ukuze into yakho izokwazi ukwenzeka. No man, it's really a very good thing because abantu abaningi banyakaza silizolo esigcina singakwazanga nabanye ukuthi siphinde sibathathe ngaphinde ngathi nje ukuyipostala nami during that day ngipostala iposter yethu lesinayo kuyiyona ukuthi abalalele nabanye namhlanje ngoba siqhubeka nayo baningi abantu ngokwami mina dodela ngokubuye ngicabanga mhlawumbe badukisiwe kodwa kungeke sizoconfirma kuyena udokotela njengensizwa lapha ecela ukuthi ngiligodle igama lakhe ubhalile nje ngiyalibona igama lakhe impela kodwa wathi ngicela uligodle mase ufunde emoyeni uthi ngokwazi kwami umuntu owazalwa embethwe okay ngokutshelwa lo ngangiyekena umuntu owazalwa embethwe inkwethu yakhe ibamhlophe yavuthuka kuno uma uthi wesifazane kuba khona izinto uthi ayithandayo okungangokuthi meqoki ungathanda uqoka ibhluke angabe lisayekeka kudalwa yini lokho ngabe kuliqiniso kame kwamanga ake ngokuqondisa ukuthi ngifuna ukukhuluma ngami njengamanje ngiyazi ukuthi bonke abantu bayaphuma and akusiyena yedwa ngoba esumlaphi ngoba uma usukuphuma uya kumuntu noma uya kumuntu omdala nje osuke nolwazi ngoba akusibona bodwa belaphi abazi ukuthi umuntu mesukezele empethe kwenziwani uma ukhulela esiningi kunabantu abadala abasazi isintu bayakwazi ukuchazela ukuthi wenzakala so angifuni ukuthi kubonakala ngane ngisho impawu zomuntu ayishoyo ngicabanga ukuthi lo muntu obemxoxela noma wakhuluma naye ngoba wezwa uma ebuza umuntu mhlawumbe naye onolwazi alwaziyo nzulu but ngifuna ukukhuluma ngokuthi umuhle umuntu okuzothi mangabe esehlolile bese azi ukuthi ngokumosheka kwezinto bayasha abantu abawu3 ukuthi ingubo yami yalahleka abantu abasuke ehlole kubo ngeke ngikhulume ngempawu ngoba kuyenza ukuthi umuntu osuke ezelembethe kube sengathi unedlozi kanti cha akangalidlozi lobungoma ukuthi kuphela into yakhe ihlele kuye njengemoya inhlanhla noma ihlezi kuye njengomuntu vele onenhlanhla okufanele njengoba ngithi ngikhuluma igobongo sikhuluma ngokuthi suke kufanele ngoba ngiqale ngesikhathi kwenziwa leyo nto ngoba vele isuke isizo hlanjululwa lemoya yakhe connectwe uzala wembethe kuphakama into eyinhlanhla ngoba umuntu osuke kahle kahle tshelwa ngabantu abadala nomelele ukuthi yini okufanele yenzeke vele isuke izokwenzeka ngisho mina ngokwempilo yakhe nangabafu abasuke ezelwe nabo. Okay, all right, okay, yes, yazi mesithinta le ndaba njengoba isho siyanda ukuthi baningi izolo abantu akade bethintekile khulunywa yona ke le ndaba kanje. Today we had a topic again earlier on with uSgwaza ojwayele ukuzosinabela kabanzi ngolimi lesintu. So hayi ngoba siphuma esihlokweni but khona le ndaba ayishilo siyathi mhlambe angazi noma uzoyibeka kahle yini ukuthi umuntu wesifazane ube lana ngathini ubechaza ukuthi dokotela uyazi owesifazane yes uma mina nje ngizothola intombi mangithola intombi mase intombi yakhulelwa mayikhulelwa kusha isikhathi ukuthi iteto kanye ibelethe mayibelethe umntwana ubeze isibongo sayo ngakho ke mina uma sengiyohlawulo umuzi wendoda la ngone khona ngabe ingane kumele na ukuthi ize sibongeni sami noma kusakhona mhlawumbe okunye okumele ngikwenze okuzoba ukuthi sengithenga ingane directly ukuthi nayo size sibongweni mawungakwenza ngalokho kunomthelela muphi empilweni yomntwana nasempilweni yakho ngokosiko uma umuntu ezelwe ekhaya uphila ngaphansi kwabantu abadala ake singakhulumi ngamadlozi ashonile njengoba umsakazi uzelwe nje unabantu bakini abadala abaphilayo uma ngase kube khona umuntu okushayayo manje akushaya ngesibhakela mhlawumbe akugwaza kuphuma igazi uma kuyoshwelezwa kuthiwa ke seyoxolisa kusuke kusho ukuthi kuyoxoliswa ukuthi kahle kahle uhlambalaza ikhaya lakini lo muntu bekushaya noma ekhaya lakho asadelelanga wena wethu usedelela umuzi wonke wakini lo muntu manje le ndaba isingangenwa ngabaye abantu bengaxolisi
singangenwa abafowenu emndenini uma engaxolisa kunjalo ke umuntu uma ngabe ekhulelwe uma uyokhipha inhlawulo usuku uyogeza umuzi ukuthi wena ngonile kulowa muzi ngathi umuntu ungakamshadi ngamkhuleliswa so ke kunomthelela ke okay kufuneka ukuthi ke usazokushuma kuyintombazana noma kumfana kuyahluka ukuthi intombazane kuba inkomo engaka uma usifuna ukumthatha bese uzabuye sibongeni sakho uma kumfana kuyasho futhi ukuthi ungaba zinkomo engaka uma umthenga ukuthi abuyele kini ngokwenkomo zakho ukuhlawula nje into ukuthi wenza icala bazokutshela ukuthi sifuna inani nani makuyinkomo nembuzi uyohlawula ngoba lo nkomo mayifika ayingeniswe ekhaya izulu njengoba sesaphela sekuhlupha ngokuthi sokuba nama fridge ubona ukuthi uma umuntu uzoletha ingezamuzi abantu bese inkomo ihlathi uthola singeniswe egcekeni iyodliwa ngisho zingane ezincane zamantombazana nezabafana ezikhulayo ayidliwa lelo kuzana zingane isuke izodliwa iphele ngaphandle uqedwe kuba ukuthi kuphela usuhlanjuliwe umuzi hayi wayibheka ake ngithathe lo umkhovu dlula behlezi sala bemkhuluma thetha okay umkhovu hlala bemhlezi sala bemkhuluma all right thethane uthi uma uzalo umbethe kusuke sekudingeka wembulwe ukuze kuvuleke inhlanhla yakho ngoba uma uzalwe umbethe kusuke kuyisipho osiphiwe nabantu abadala abakini asebalala ukuba isipho ozophilisa ngaso uma kukhulunywa ngenhlanhla ke kona kusuke kuchaza ukuthi inhlanhla uyithola kanjani okanye lento iyakuvikela nasekuthenini abantu nabantu mekuthi mhlambe bazama ukuthi ukwenza okubi ngicaza ubesho uzama ukusho njalo ke cathi uma isiprintile ke la uma umuntu ezale mbethe akusikho ukuthi kufanele embulwe ukube kuthiwa ayilahlekile into ngoba uma umuntu engalahlekelwanga ingubo yakhe asikho isidingo sokwembula okay uma umuntu ezele mbethe kwaqoqa into yakhe yatholakala yenziwa yagcinwa ngokuthile asikho